Alright, sanibona. Namhlanje ngithanda ukukhuluma ngento ethi ayibe random kodwa futhi it's sensitive at the same time. What is that? Ilento syndrome kakhulu kubantu abasha kwi-youth. Lento yokuthi umuntu asaba ukwenza izinto ngoba usaba ukuthi abanye abantu bazothini. That syndrome. Baningi-ke abantu abamoshakele empilweni ngenxa yaleyo nto leyo. Abaphuthwe ama-opportunities amaningi ngenxa yaleyo syndrome leyo. Kuningi-ke kodwa futhi okungaphansi kwaleyo nto leyo. Okokuqala mhlawumbe kungafaka ini? Kungafaka ukungazethembi komuntu. Okwesibili kungaba yini? Kungaba ukuyitshela. Yabo, lokhu kuyitshela okungenasidingo kodwa ngoba phela uma ngabe uyitshela kufanele wazi ukuthi uzophila kanjani. Lot of abantu-ke abama-inventors ezinto noma abaqala izinto la kulomhlaba. Abamananga nje baqala nje kwathiwa hayi yonke into yabo ya-approve kwathiwa hayi ku-right. Baqala bafeyila, bahluleka, bagxekwa. Ngiyangibona ukuthi esikhathini esiningi-ke okunye okwenza ukuthi abantu basabe ukuthi benze izinto ngoba besaba ukuthi abanye abantu bazothini, ngoba besuke besaba ukuhluleka. Yabo, ukuthi mangiqala lento mengihluleka bazongihleka abantu and all of that. Yabona njengoba nami ngenza ivideo la, I know ukuthi there's gonna be a lot of criticism azoba khona. Mhlawumbe omunye umuntu athi bekufanele ngithi ngikhulume kanje. Omunye umuntu athi mhlawumbe no, lo muntu ukhuluma ngento esiyaziyo vele. Kodwa uzothola ukuthi at the same time njengoba ngikhuluma ngento ayaziyo but akayipractice futhi yena. At least mina ngikwazile ukuthi ngime noma ngihlale la phambi kwekhamera ngiyishuthe lento le, ngikukhumbuze ukuthi ke ungasabi ukuthi abanye abantu bazothini, ungabi nandaba nokuthi abanye abantu bazothini. Enye into eyenza ukuthi abantu basabe ukuthi noma babe nendaba ukuthi abanye abantu bazothini, ukwenza into ongayithandi futhi ongazethembi kuyona. Yabo, ngoba yabo if uyifila into, if wazi ukuthi this thing engiyenzayo ngiyayithanda, ngiyayifila ngaphakathi, you won't have a problem ukuthi abanye abantu bazothini, ama-implications abazothini. Yabo, because nalento yokusika ama-validations nama-approvals ebantwini ayikho right. Because mostly abantu into abayenzayo, they do things. Yabo, othola ukuthi omunye akakaqali nokuyenza into, kodwa into azoyenza uzohamba before he or she even start ukuthi ayenze lento leyo. Uzohamba ayotshela abantu ukuthi ufuna ukwenza into ethize. Manje uyibona kanjani lento mfethu? Yabo, I used to be that. Yabo, actually I'm still working on ukuthi ngisuke kuleyo nto leyo because I sees, because most of the time ngike ngakhuluma kwenye video ukuthi most of the time if ufuna ama-validations ebantwini uthola ukuthi kwesinye isikhathi abantu bazokumislida. Bakumislidelani? Bakumislida ngoba
bayabona abanye ukuthi lento yakho idope, lento yakho inswempu. Yabo. So you're gonna go far with this thing. Yabo. So kuyingozi ke ukufuna ama-approvals nama-validations ebantwini. Yabo. Into nje engaxwayisa yona before ngiyivale le video, because I didn't want to ukuthi ngiyenze le video ibe long. Into engaxwayisa kuyona, find out wena ukuthi yini lento o-passionate about, lento oyithandayo. Lento ekungathi noma ngakuthiwa mhlambe awunamali, mhlambe awuyenzeli imali, that you won't feel bothered by. Ongavuka ngisho nasebusuku uyenze. Ongayenza each and every day without even having to consider the fact that you are actually feeling like you are working. Yabo. Find out ukuthi yini leyo nto leyo and then do it. Uzobona lapho noma bekuthiwa kungaqhamuka muphi umuntu akutshela ukuthi no lento yenza wrong, uzovela umbuke nje ukuthi ayikho lento oyishoyo wena, uyiqhubekele nento yakho. Because mostly njengoba ngizoyiphinda lento le, ngizoyiphinda, mostly kuvamise ukuthi umuntu akayithembi yena noma akathembi lento ayenzayo. Yabo. Lento eyenza ukuthi ke bese abantu bathi ke manje umuntu asabe ukuthi abanye abantu bazothini, abe nendaba ukuthi abanye abantu bazothini and stuff. For all I know, akekho umuntu onendaba nawe. Wena ungazoyitshela ukuthi abantu banendaba nawe. They don't care. Umuntu angafika akhulume, abeke aphawule yonke into ayiphawulayo, mhlawumbe kuzosala kuwena esehambile usekhohle nokuthi bethini kuwena. Yabo. So that's how much people don't care about you. That tells you ukuthi abantu abanandaba nawe. So if wena ungenandaba nawe, akekho umuntu who will take the initiative ukuthi abe nendaba nawe. So ke ngiyibhayise kakhulu kwi-youth lento le, ngoba i-youth inalento yokuyitshela ukuthi ifuna ukubukwa njalo. Akekho umuntu perfect. Yabo, ufuna ukubukwa njalo umuntu enza izinto ezi-right. Angazi ke kuthiwa yini into e-right. Ufuna ukubonwa njalo, ufuna ukutholakala njalo enza into yena e-right, noma ke enza into engeke ize imbeke kwi-spotlight se-awkwardness. Yabo. But at the end of the day, mina nginama-challenges amaningi. Right now, they are happening right now la engikhona khona. These challenges. Yabo. It will take a person okwaziyo ukubona ukuthi, you know, this person anginandaba futhi, but I want to get this video out to you ukuthi ikukhuthaze, ngoba khona abantu ama-perfectionist, khona abantu abama-perfectionist othola ukuthi noma zikhona zonke izinto angayisebenzisa ukuthi enze lento afuna ukuyenza, kodwa uzobuka ezinye zezinto futhi manje ezama-reasons ukuthi why engezoyiqala noma ngezoyenza lento afuna ukuyenza. Yabo. So abanye abafuni ukuyosebenza. Uthi umuntu mina ngiyi-artist, ngizokwenza umculo mina. Uzokuyisa phi lo mculo? Ngoba kusanezinto oshoda ngazo futhi wena. Yabo. Ziningi izinto usadependa futhi wena kini. Yabo. At the same time uthi wena awufuni ukuyosebenza. For all I know, ispan besizokusiza ukuthi sikuspeed phele sikuthengele ama-assets ezinto ozoyidinga la kulento oyifunayo. Right now ulambile, awazi nokuthi uzodlana. Kodwa mhlawumbe wena unenhlanhla ke, mhlawumbe uyazi ukuthi isisu sakho mase siqala sithi grr, uye ekitchen lama wakho nobaba wakho noma whoever lo muntu loyo ke odependele kuyena. And yet wena usasaba ukuthi abantu bazothini. Kune saying ethi ke, you should do what you gotta do, or do what you gotta do in order to do what you want. That's deep.
So that's your homework ke yabo kulento yakho yokuthi wena unendaba ukuthi abanye abantu bazothini yabo. Njengoba ngisho mina nama-challenges that are happening right now, but these challenges are not going to stop me from doing what I want to do. So I'm doing what I gotta do in order for me to do what I want. Ake ngiyibambe la le video namhlanje. I really hope ukuthi ke kukhona okufundile kuyona. Ngiyabonga.